boom imzala kuze kusendwe ne video evidence. It is not evidence but evidence. Video miss call ithi ngiqaleni ngifuna man lena yakambumi ngifuneke mamakhe mangabe iyazwakala ngicela nenzini fa emoji so that ngazi ukuthi sifoni kaMpume njengamanje sawubona wethiwe ngikhothi yaphila ukhuluma noma Mpume. Okay, ngisebenzisa ifoni kaMpume njengamanje. Ispeaker sami mina asikho right kuyami ifoni e079 ibekade ngilokhuze kuyona ngitshele kuyona ukuthi uMpume useshonile ushone ngabo2. Wephiwe ngikhothi yakhumbula namdonethele uMpume imali nje yamsiza kakhulu leyo mali. Indaba kaMpume uqale ukuba nenkinga ngo-2023 ku-April. Angikhumbula kahle la nje lento yakhe yaqala khona futhi eseyizwa ke. Wayehlala nale ntombazane ethiwa uMazukula. Babebanga impahla kaMpume. uMazukula wayentshontsha impahla kaMpume eyigqoka aposte ngazo. Bakhona abantu abamaziyo uMadlukulu or Mazukulu on TikTok. Apparently they've met with TikTok. So they ended up staying together. Cela nimshare in life. All of this. So look at the voice note pants. Sawubona wethiwe ngikhothi yaphila ukhuluma noma Mpume. Okay, ngisebenzisa ifoni kaMpume njengamanje. Ispeaker sami mina asikho right kuyami ifoni e079 ibekade ngilokhuze kuyona ngitshele kuyona ukuthi uMpume useshonile ushone ngabo2. Wephiwe ngikhothi yakhumbula namdonethele uMpume imali nje yamsiza kakhulu leyo mali. Indaba kaMpume uqale ukuba nenkinga ngo-2023 ku-April. Angikhumbula kahle la nje lento yakhe yaqala khona futhi eseyizwa ke. Wayehlala nale ntombazane ethiwa uMazukula. Babebanga impahla kaMpume. uMazukula wayentshontsha impahla kaMpume eyigqoka aposte ngazo. Nje ngiyakhumbula uMpume ngitshela ukuthi yazi endlini banempahla ezifanayo akazenza kanjani ukuthi bebe nechoice efanayo. Kanti uMazukula ndini wathatha ukhiyo wasika ukhiyo weroom kaMpume. Mayengekho wayevula ashuthe ngempahla zakhe aposte ngazo. Nje wambamba ke emsebenzini iphume early ngoba wayengaphilile emsebenzini basheshe bathi akahambe. Kanti uzofika uMazukula amfice ekamereni lakhe impahla zakhe egcwele umbhede. Baxabana ke lapho ke kakhulu ngathi mina akafuna enye indawo wamshiya uMazukula. Okay, sayifuna ke indawo Mazukula ke ushuthi ke waxolisa Mpume. Kunabantu abathi network iyami iyabheda. If network right ngicela ifa emoji is my network okay kunomuntu othi network mzala. Network right. Oh bathi right. Guys ningathi stability ngirewende kancane. Iphume early ngoba wayengaphilile emsebenzini basheshe bathi akahambe. Kanti uzofika uMazukula amfice ekamereni lakhe impahla zakhe egcwele umbhede. Baxabana ke lapho ke kakhulu ngathi mina akafuna enye indawo wamshiya uMazukula. Okay, sayifuna ke indawo
Mazula-ke kusho ukuthi-ke waxolisa Mpumeni. Yeah. Ngento ayenzile ukuthi asebenzise impahla zakhe nokuthi asike ukhiye wasekamereni lakhe waseromini yakhe wathi uyaxolisa. Ngathi mina uyimthemba kangana lo muntu ukuthi uyaxolisa. Umthemba njani umuntu okwazi ukusika ukhiye weroom yakho? Agqoke impahla zakho, aphoste ngempahla zakho. Umthemba kanjani loyo muntu? Okwazi ukwenza into enjalo nje ngaphandle kwe-permission yakho. Wathi hayi phela umuntu yanika ithuba lesibili, umuntu uma eyonile kanye akuchaza ukuthi sekufanele-ke ungaxoli. Kanti-ke uxolisa nje ufuna ukumthola kahle. Sibamplanela. Mazukula-ke njalo ekuseni wayenza itiye lakhe enzile uMpumeni every day. Before emsebenzini uMpumeni amenzela itiye, naye enza itiye bephuze before uMpumeni ehambe emsebenzini. Okay, kanti ngolunye usuku uMpumeni ezokhohlwa i-face wash eromini. Engasahlala e-bathroom ngenxa ukuthi uMazukula wayesebenzisa i-bathroom bese engayithengi. Sorry. No problem. Okay. Athi sengenile-ke e-bathroom akakhohleke i-face wash aphindele eromini usathi i-face wash. Uthi uma isebuya angithi la emalokhuzane kuma-complex ikhishi nelawo nje kuba-open space. Uthi vele kuthi akame mayema abone uMazukula kunento ekhipha la ebeleni. Uthi kuthi akakhuluma ukuthi bese ethi ufuna ukuthula abuye ethi wenzani. Khipha lento ebeleni bese efaka ama-drops kwi-coffee mug kaMpumeni. Avalele liphole uMazukula libuyisele emabeleni. Uthi lincane lincane lingangabhodlela lomuthi wendlebe. Lime futhi njengebhodlela ngazi ukuthi uzothi umuthi wani lo wani. Uthi uMazukula bese aqalaza ukuthi kuhlangana amehlo ukuthi bese abuza ukuthi weMpumeni usuna isikhathi esinganani umile wena lapho. Uthi Mpumeni bese ngithi yini lento efaka etiyeni lami. Etiyeni. Uthi-ke aqonde kuyena-ke beyibangeke lento. Siyalo. Beyibangeke uMpumeni kusho ukuthi akwazi ukumphucelela ibhodlela. Alibeke phezu kwetafula alishuthi athathe uMazukula leli bhodlela. Uthi engakathatha uthatha ishuthi athola iVictorizer athathe uMazukula njengoba kunevidiyo encane nje engekho. Inkinga yaqala lapho-ke. Inkinga akazi ukuthi waqala nini ukumfakela njengoba yena wathi mayesekhulapsa emsebenzini eseyiswa dokotela wathi wayiwe esibhedlela kwathola ukuthi umzimba kaMpumeni ugcwele ikhemikhali. Bambuza ukuthi usebenza ngekhemikhali ngathi cha. Pho wathi akazi. Phiwe inkinga yami anginemali yomgcwalo wengane yami. Ngicela i-donation, ngicela ngidonethele. Anginayo imali yomgcwalo uMpumeni. Njengoba ngisho uMpumeni yena ubesebenza. Last year ngo-October ngagcina sengihluleka ukukhokhela ipolisi ngenxa yokuthi uMpumeni uyagula ngehla ngenyuka. Ulele esibhedlela sikahulumeni kunenye medication isibhedlela engekho. Dokotela angibhalele fanele ngiyithengele mina e-Dischem noma kwa-Clicks ngilethe esibhedlela. Anginayo imali engicwaba ingane yami. If uMpumeni ngimgcoba fanele ngimgcoba ngo-cash lo engenawo. Njengoba ngihluleka nje ukukhokhela ipolisi. Ngicela Phiwe ungicelele i-donation kuma-followers akho
Siso sami fisa ngiphume ngcotshe Friday. Ngifisa kanjalo kodwa nayo imali. Athi ngithi ngiyakufonela. Ngiyacabanga mhlawumbe comment section guys uhleka lo. Ubusy lapho ubusy khona. Cela ungiphendule, ngicela ubuye kimi. Please. Bafethu ngizoyidlala futhi for the one last time le voice note then sizokwazi ukuthi sikhulume. Ngizofonela umama kaMpumi show sematrasini manje bafethu. Ekseni bekasemochari uye bekagijima up and down akakhona ukuthi ehlale ematrasini. Hello good people, welcome to this channel. If you are new here, please make sure you do the right thing. You press that subscribe button and hit the notification bell. Good people, please comment below. Tell us what do you think about this video. Don't forget to like, share and subscribe. Kulungile, bye. See you on the next one.